Ngithanda ukuthi ke nginibingelele khona la kuZimi Live. Ngiyathemba ukuthi ke ababukeli ba right ke emakhaya sengiphinde ngabuya ke futhi nezothando nesithembu hlala nami ke nje ngikuzele nazo. So namhlanje ngifuna ke sikhulume ngendaba ethinta ke uMakhumalo naye ke lapha uMusa Mseleku. Umzansi Magic ke mbukeli ukhiphe ke itrailer yothando nesithembu yakulona ke leli week esikulo. Yo ziyabuya ke mbukeli kuya trailer. So before sekwi trailer ke mbukeli yothando nesithembu sibonile ke last week ukuthi ke kwenzakaleni lapha kuthando nesithembu la khona kumacele aveze khona ukuthi ke uMakhumalo unengane and lolo daba ke litrend kakhulu nje lapha ku social media and kwaze kwavela ke nanama file ukuthi ke yena uMakhumalo banaye kuMseleku bathandana kudala bentshontshana noma izeke lezo indaba kwamanje singenayo sho ukuthi ke ngabe ziyiqiniso noma ke zingamanga. So kwi-trailer ke mbukeli yothando nesithembu usisi wakhe kuMakhumalo ngenkathi ke khuluma lapha noMusa Mseleku ukuconfirmile ukuthi ke ngempela uMakhumalo unayo ingane. Usho khona ukuthi ke uthobile, it's not like akazali, unayo ingane and uke wakhulelwa several times. Bekhuluma yena ke lapha usisi kaMakhumalo and noMusa Mseleku ukhulumile uthe one day uyoveza ukuthi ke ingane uMakhumalo enale challenge akanayo. So kunjalo ke mbukeli ungahamba ke uyocheck itrailer kuMzansi Magic, it's either ku Facebook or kuwona ku Instagram. Angikhonanga ukuyifaka la ngenxa yama copyright. Umacele uyidalileke inkinga ngalezi imfihlo ayikhiphile and ke naye uMusa Mseleku ngathi ke unesandla kule challenge uMakhumalo abhekene nayo and ngiyathemba ukuthi ke naye kuMusa Mseleku uyolikhuluma ke iqiniso njengoba ke shilo lapha ku trailer ukuthi ke one day uyositshela ukuthi ke kahle kahle ingane uMakhumalo enale challenge akanayo. Iqiniso kuyomeleke likhulume, if enesandla kuyomeleke esho ukuthi ke unesandla engabeke sevika ngamakhosikazi akhe. Yizo ke lezo thando nesithembu ade ngiphathele zona mbukeli ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.